Dumelang namaste lo Chandi Madekwana Stella Vista ethada sanibonani bantu bakwaZulu Natal. Sayangena ke namhlanje silushaka mnandi uhlelo sikhona la eDurban eThekwini eGagasini lizoba mnandi kuhlelo lakho nje ubulazi kznlchat.gov.za. Uhlelo la umnyango wezempilo osuku kusondezela njalo umnyango wezempilo ukuthi ukwazi ukuxhumana nawo directly. Uzoluzwa kuhlelo namhlanje ukhona ungqongqoshe njengemihla uzobe ekhona la sikuphathele kodokotela abehlukahlukene njengokucela kwenu niyacela ukuthi sinibukele izifo ezahlukahlukene. Ingenile ke insizwa lapha la ku Facebook page yethu yathi cela siyithintele indaba yeappendix. Sasa sithi cha appendix phela ubala lelo khona insizwa nje engayibheki yethi mayibuka nje ishaya iluthuluzi ilahle phansi. Dokotela omkhulu ukwazi sibonelo olapha ya Dr. Pixley Kayisaka Seme esibhedlela uBright Chiliza. Ngicela ukuthi mfowethu usibingelele usitshele nje ubani okabani wenzani la eminyango nezempilo. Sanibona bingelela wonke umuntu ulalele uhlelo igama ukwazi ngwachiliza khulele emlazi ke mina ngisebenza ePixley Dr. Pixley Kayisaka Seme njengodokotela ohlinzayo. Awubeke nje umuntu esithombeni ugogo sekhaya lapha masikhuluma ngeappendix siwe sikhuluma ngani? So emlaleli iappendix kuyithumba nje elincanyane elitholakala eduzane kwethumba elikhulu. Okay. La kuhlangana khona ithumba elincane kunethumba elikhulu. Kusayithumbana nje elincane wonke umuntu unayo iappendix. So indlela eyiyona ile adalwa khona ukuthi itholakala esandleni kwesokudla esiswini. Kodwa ke kwabanye abantu ikebe eindaweni ehlukile kodwa nje kuyithumbu nje elincane elitholakala emzimbeni womuntu. Mhlawumbe sithathele ithuba sixoxela nodokotela ngqongqoshe kodwa ke sikupha ithuba lokubingelela ngoba usungenele usungaphakathi estudio ukuthi usibingelele nje uba ukuphela uthi angibe sabi ngiyabafuna. Ngiyabingelela Ntokozo, sibingelele kubabukele emakhaya, sibingelele kubalaleli emakhaya nabo bonke abasilandela kuma social platforms zethu. Kodwa ngisababoni manje Ntokozo ubuxhakaxhaka ngqongqoshe sebenza ukuthi ke konke kutholakale kuyilo ngeke usambona nje omile kukhombe ngombhobha. Ngithi saqala ngalwa umncane umbhobha obuye ucishe sabuya lapho manje ubuxhakaxhaka sekuqoqa yonke into ibe lapha yandawo. Kusho ukuthi siyathuthuka. Hayi sesikude kakhulu ngithi le servant administration. Kuningi nje nezihlalo lezi ngelango uzothi yazwa seyikwazi ukukulanda eoffice uhambe ngazo singilethe la ubone usuphakathi. Hello. Cha ngizocela ngqongqoshe ukuthi ke siyiqedele indaba yethu nodokotela ngoba ngiyazi ukuthi nawe indaba obuthe ufuna ukuyizwa kahle kakhulu le yeappendix. Ubusasichazela ke dokotela ukuthi iappendix yithumba elincane elihamba eceni kwethumba elikhulu angazi uma ngekuthola kahle. Leli thumba lelilodwa liba ngaka right. Sengiyalimagina plan thina nathi sake sathi kuba laphana sibaqoba nathi siyabona sibahlinza kwasha kwacima. Manje leli thumba yini umsebenzi waleli thumbu leli? Eqinisweni Ntokozo umsebenzi wawo awuchazeki kahle hle kodwa ke kwabe asebelicwaningisisile lona iappendix bake bathatha ukuyibheka kabanzi kunathi bathi inemsebenzi ekutheni inokusiza kunamasosha ewakhayo emzimbeni womuntu okwazi ukuthi sisize ukuthi umuntu akwazi ukuthi alwe namagcikwane athize. Abanye babona ukuthi futhi njengoba incane nje kanje igciniwe iba yindlu kwamagcikwane athize amahle emzimbeni womuntu. So uyazi umuntu ongaphakathi eswini kunamagcikwane esiwadingayo emzimbeni ngaphakathi kupopopo emathumbini amancane ukuthi yonke into isebenze kahle. So iappendix abanye bathe masebeyibheka bathi iba yindlu ethile la kwazi khona ukuthi ube khona amathumba or rather amagcikwane athile esiwadingayo amahle emzimbeni yebo. So iyindlu iphinde futhi ikwazi ukuthi ibe nomsebenzi ukuthi isinikeze amasosha azokwazi ukuthi alwe namagciwane. Manje kufika nini la le appendix isekuthiwa ke iyona futhi esibulala umuntu ba kukhona nje omunye impela ekuthiwa ayike waze kwathiwa sekufuneka azayohlinzwa ile appendix kwathiwa isinkulu isivuvukele kusuke sekwenzakalani ke lapho mangizwa phela uthi into vele edingakala ngoba isuke isibekwe endaweni la ibekwe endaweni la kufuneka ilekelele khona umzimba. So ngenjwayelo Ntokozo iappendix inokuthi ikhiphe into engathi isamafinyilwana ekwazi ukuthi ingene
kupopopo lomkhulu njengokujwayela nje umsebenzi wayo lo so sithi mucus yes inokhipha mucus ethile kodwa ke kube khona izinto ezibuye ziyenze ukuthi ivaleke i-appendix so inkinga yayo ukuthi kunikeze impawu esisazoyichaza kabanzi isuke isisuka lapho la esivaleke khona yebo kodwa kumina nawe nje ngokujwayelekile mekuthi ayivalekile indlela le ishayela nje umsebenzi wayo ayisinikeza inkinga so angithi ngiyangibone lapha masihlinza mhlawumbe imvu noma inkomo uthothi kunamafinyilana lapha emathunjini mase siwaqina futhi enye izinto ekhiqizwa yiwona appendix le uyabona ke uza nami kahle ke usaphila ke lo muntu sifika ninike la sesithi ke isizi yavaleka ivalwa yini iziphi impawu engibona ngazo ukuthi ke njengoba kunalento abanye bakhale ngokuthi iyakumislead dokotela uthola ukuthi uzoza uphethwe isisu ngalendlela uyitshela ukuthi ngiguqwa isisu ujuqwa isisu kanti iyona le appendix kufika ninike la esekuthi ke cha mangisizwe isisu sishanga lendlela iyona ke manje ngibona ngani so ngaphambi kokuthi sifike empawini ziningi izinto ezingayibanga ukuthi appendix igcine sivalekile esikhathini esiningi into eyibangayo ukuma umuntu noma indle isiqinile kube khona indle engena ngaphakathi kuyona iappendix so engeneni kwayo njengoba ngithi sikhuluma ukuthi yona ibikhipha lamafinyila lawo so lamafinyila awasayithola lendlela yokuhamba ngoba khona into eyivalile noma mekuthi mhlawumbe kukhona izinto ezingaphandle kwayo iappendix eziyicindezelayo so inkinga iqala lapho kila sekuba khona ukuvuvukala kwayo iappendix so once yaqala yavuvukala ubhlungu obuchazekayo isikhathini esiningi ebuqala enkabeni uthi ukuhambeni kwesikhathi usuyabuzwa sebehla sebuza ngala ka right esweni omunye abe nenhliziyo encane angakuthandi ukudla uphalaze umzimba ushise abanye bachaza ukuthi kube ngathi umuntu ujahwa isisu noma methi uyochama umchamo usukushisa so izona impawu lezo ezijwayele ukuthi ivele kumuntu osoke ephethwe iappendix evuvukele shuthi ke njengamanje mawusuna lezi impawu ke yini ke suke sekufuneka enze ngoba abanye usuke besehlanganisa izinto amakhambi la okulungisa indaba yesiso ethi ngikhishwa isiso bese yilungisela yena izinto ezincane wenze njani ke mawusi ngoba uthi sidonsa la enkabeni bese sehlela ngaka right mina sengizoyigada nje ngoba sisingaka makudonsa bese kwehlela mhlawumbe ezantsi noma kubheke ka left ngiyathi hayi akabu appendix shuthi inyongo nokunye kodwa masiqala la enkabeni bese sishona ka right sengiyabona hayi ke khona inkinga engacishe ibe khona yini ke kusesekufune ngiyenze lapho Buntokozo ubhlungu beappendix mangase nje ngiyichaze abufani nalobo obujwayelekile and umuntu mayisimphethe uyakwazi ukuthi akwazi ukuhlukanisa phakathi kokulunyelwa nje isisu ngoba mhlambe khona into osukuyidlile nobhlungu osubuqhamuka kweappendix so once waba nazo lezi impawu umuntu sesimgqugquzela ukuthi hayi asondele emtholampilo either iclinic eseduzane akwazi ukuthi ahlolwe noma wonesi abakhona and ononesi bayakwazi ukuthi babone ukuthi mebecabanga ukuthi yona iappendix babe bese sebemdlulisela esibhedlela ke la khona abahlinzi ngikhulele emakhaya endaweni la oyothola ukuthi umuntu kuyenzeka agcine eba nesimo sokuthi badla inhlabathi abanye khona itshele kuthiwa imicako bayidlela lawo matshe lawo lezo zinto ezifana nalezo kungenzeka ukuthi ziyagcina zinomthelelo ekuthenini umuntu aphanjwe iappendix le ukhona umthelelo weBuntokozo ngoba mobheka umsebenzi wawo lo umcako once wangena emzimbeni into yenzayo ukuthi unokumunca amanzi phakathi lapha ekudleni kupopopo so into ekubanga into enza la kubanga ukuthi indle igcina isiqina kakhulu njengoba sisho ukuthi esikhathini esiningi imbangela yayo ukuthi appendix ivuvukale ukusongelana so ukudla komcako ukudla kakhulu esikhathini esiningi ugcina umuntu esethola ukuthi usesongelene and lo ukusongelana ke lo sekubanga ukuthi hayi indle ingenzeka ingene lapha ngaphakathi ethumbini elincane kuwona iappendix mesiyavuvukala ayi ngizwa kahle yabona uma uyichaza kanje yenza ukuthi ke sibe sesimeni la sengifisa ukwazi ukuthi iziphi ezinye izinto eziwukudla engathi mawukuthi ngiyazidla sengilekelele la ekuthenini ngayitholi nginenkinga into ebalekile Buntokozo ukuthi sidle izinto ezikwazi ukuthi zisise endlini kahle
ukuphuza amanzi kakhulu ukudla okunama-fruits kakhulu ukudla ama-veggie kahle kahle ukuzama ukugwema ukuthi usongelane ukudla okune-fiber kakhulu ama-oats i-brown rice so izona zonke lezi zinto esingazenza ukuthi sizame ukugwema kodwa-ke noma sengikubekile lokho akuqondile Bhutokozo ukuthi mase sikwenza konke lokho ukuthi angeke siyithole i-appendix ngoba ngichazela ukuthi ziningi izinto ezingayibanga kodwa kwindlela or noma into ejwayele ukuthi ibange kakhulu siyazi ukuthi ikona lokho kuhambiselana nokusongana absolutely no ngiyayithanda Dodela loba usungenze nami ngane nesithombe bengilokhu ngizwa kuthiwa appendix ngingayiqondi into ngingayigwema kanjani ke manje le appendix ngoba ngiyabona ukuthi ke nanokuthi Dodela abanye bayebesitshela ukuthi into ethile mayisifo bayasitshela ikujwayele ukugadla kulabo abaneminyaka emingaka besitshela ukuthi ungayi-avoida kanjani into enga-avoideka yini bese uphinde usitshela ukuthi isifo esitholakala mhlambe ngokuthi mabe khona ekhaya banaso ngaba nisengcupheni ngoba enye into phela siyilanda lapho nina nithi manichaza nithi na hayi ngoba ekhaya banaso bakhona banaso nawu basengcupheni awungigoqele nje lapho so esikhathini esiningi sijwayele ukuthi sibone kubantu besilisa nabo abantu besimame bayayithola ukuthi bayaba nayo i-appendix evuvukele kodwa esikhathini esiningi nje ivela ebantwini besilisa eminyakeni wabantu abana-10 kuya up to 30 years iyona period la ejwayele ukuthi ubonakale khona ukuvuvukela kwayi-appendix akuqondile futhi ukuthi angeke yenzeke kwabancane kunaloko or kwabadala after kuna 30 years so isona sikhathi esijwayele ukuthi siyibone oyona minyaka esijwayele ukuthi siyibone iguli sifika esibhedlela kuthina leyo between 10 to 30 years ekuyigwemeni nje wangichazile nje indlela yokuthi siavoide lokudla okusheshayo lokusikuthola kalula ngoba ma-fast foods iwona unfortunately abangakona ukuthi singayi kahle endlini encane sisongelane nekuhambeni kwesikhathi so mozama ukuthi sigweme naloko kudla njengoba ngisho ukuthi kuyawanciphisa amathuba ukuthi sigcine sesiba nalenkinga yokuvuvukala kwayi-appendix Hayi cha ngiyathemba ukuthi ekhaya makukhona ngempela ozizwa eba nale ingxaki ayiphathile Dodela nalabadebele kubesibuza ngaso basizakele mhlawumbe umlayezo wakho kokugcina nje uze kungasalutho ngaphansi kwalesi sigaba ungathini umlayezo wakho umyalezo Bhutokozo ngicabanga ukuthi kubalekile abantu ukuthi mebebuzwa lobuhlungu esikuchazile bakwazi ukuthi basondele emtholampilo bathole usizo kuyaphileka noma isikhishiwe appendix I think iyona into esibhekana nawo kakhulu thina izibhedlela ezokuthi one abantu bakithi bafika sehambe kakhulu so uthola ukuthi umuntu belokho ehleli nobuhlungu elokho ethatha nje obushe ethatha imbiza or ethatha izinto ezithize ecabanga ukuthi uzosizakala afike kuthina la ethola ukuthi siqhume khona iappendix sekukhona nanobove esweni so mobuka even nezinto neinkinga esihlezi sibhekana nazo uthola ukuthi umuntu usefike ubuhlungu la kuyona iappendix sihambe kakhulu so siyaqhuquzela nje kubantu bakithi ukuthi basondele nje lo buhlungu buyazwakala abufani nobuhlungu bokulunywa isiso so mebuzwa nje lo buhlungu beze esibhedlela ngoba kulula ukuthi sikwazi ukuthi siyikhiphe ngomthungo omncane mekuthi ikusayi once yaqhuma Bhutokozo kwaba khona ubove esweni sekuyaphoqa ukuthi umthungo uthi ukuthi uba mkhudlwana and iziningi izinto futhi ezihambiselana naloko nokungcola kwezilonda and so forth kwabanye kungenzeka kugcine mhlawumbe iqhumele nakuwona upopopo kugcine sekumele ukuthi ukhiphe nengxenye yopopopo so mawukwazi ukuthi ufike isavuvukele nje kuphela siyakwazi ukuthi sikhiphe yona kube nje umthungo omncane ongathini onganakekile no siyabonga kakhulu Dr. Ngqongqoshe angazi noma khona nawo ubufisa mhlawumbe ukukuthola lapha usayibeke kahle indaba yeappendix uDokotela no siyabonga kakhulu Ntokozo ngicabanga ukuthi imessage kaDokotela icacile kubalekile ukuthi abantu basemakhaya bayithathe balalele kahle lolu daba leappendix ngoba eqaleni sikhula sasiye sithi appendix ithinta abantwana abancane kuphela kodwa manje ezisikhula njengoba echaza uDokotela ukuthi cha akuyona ingane kuphela but up to iage ka 30 again ibuyela kule yanto yethu ke sihlale sikhuluma ukuthi abantu besilisa
abasondele eminyangweni wezempilo. So akungathi ke nakhona ipain umuntu ayizwayo avela ahlale phansi acabanga ukuthi hayi uzochatha noma uzokwenza njani. Asingasho ukuthi ukuchatha inkinga ngoba sekuzoba sengathi sixabene nabelaphi, kodwa siyayisithi thina qala eminyangweni wezempilo oqala kube yithina esishoyo ukuthi cha sizokwenza ukuthi senze ukuthi uthi uyokwenza okunye kodwa sibe sesikwenzile lokho kufanele sikwenze. Ayi injalo ke siyabonga kakhulu dokotela ngesikhathi sakho ebese ke siyacela ke ukuthi ke nangelila ngamasecela uze ngaphambili uze ungapheli amandla. Hayi siyabonga. Siyabonga dokotela ke ukwazi sibonelo Bright Chiliza suka lapha ya Ubiza wonke esibhedlela. amagama. Uvelo wabhalonke wenzela khona naye njalo ukuthi angayikhohlwa ngoba kaningi la sibiza. Ozenzela yena. Ukuthi angayikhohlwa ukuthi ukuthi uxoxa nomuntu umzosethi uyangazi ubani mina. Uyangazi mina. Simtshele cha thina sisebenza ka Home Affairs bakithi. Asikwazi kodwa la uzukungena la kungenwa la kwecima. Cha ngqongqoshe siyabonga nangesikhathi sakho ke siyalibona iviki liyagijima ibambene eminyangweni siyakubona ufika uhlangana nabo bonke eminyangweni washo wathi ke ngizothi mangisuka bese ngihlangana nga one by one siphinde futhi kubona kathi sesiqala kabusha manje imhlangano yakho ihamba kanjani mawungasibeka nje sithombeni. Ngitokozo kuhamba kahle kakhulu njoba uchaza ukuthi ngangihlangane nabaphathi bonke beMenco kusho ukuthi ke abaphethe ama units ngokuhlukahlukana kwawo eminyangweni wezempilo. Sesingena manje ke phansi kodabeni le ukuthi wena osebenza eminyangweni waka EMS noma eminyangweni wa ambulance wenzani, iziphi inkinga zakho, singalungisa kanjani ukuthi isimo sethu sishintshe. Siyazi ukuthi ziningi inkinga esibhekene nazo eminyangweni wezempilo. Laba abasebenza ka forensic pathology ilaba mtokozo kwekuthiwa nabeshonile kufuna sambe kube yibona abasilandayo, kube yibona abachecka isidingo nasikhona. Sibuka lokho ukuthi yini inkinga inselela abanazo. Enye nje yinkinga kade abanayo ntokozo ukuthi imoto abayisebenzisayo zokulanda sebedlulile emhlabeni azanele. So sibuka lokho ukuthi sikulungisa kanjani. Izolo besidila nabantu nalaba abasiphethele umsebenzi wethu oqondene ne-HIV and AIDS konke okuphethe lokho onesi amaphilisi odokotela konke lokho. So uyabona ke inhlelo zethu zihamba kahle kakhulu. Uhlelo lwethu noma le process yethu izosithatha khona isikhashana ngoba umnyango wezempilo mkhulu. Ukuze ukwazi ukuthi ugcina ufinyelele almost kubo bonke abantu abasebenzayo. Akusiyo into ongayenza overnight kodwa sihamba ngalo kuyothi ke kuphela lenyanga sifika sigamanxa enyangeni elandelayo so bese sibabone bonke sesiyakhile neprogram yokuthi siya kanjani emphathi. Uhlelo oluhleke kodwa lolu ngoba lenza ukuthi wonke umuntu osebenza eminyangweni wezempilo asondelane nathi sikwazi ukuxoxa ubuso ubuso nobuso ngesuthu ukuthi wa matlo ukuthi ukuthi sibhekene emehlweni ukuthi yini sifuna yenze bachechere morawo hayi okunye ke lokho kulungele kodwa nakho ungakufaka nje. So kuyasiza ukuthi wonke umuntu aphume ehlelile nalokho besixoxa kwi-budget speech la ngeviki eliphelile siyakwazi ukuthi sina sesihleli naba abaphathi labo kuyibona abaphethe ku-department ukuthi cha phela kwi-budget speech sathi siyokwenza kanje yikuphi ozokwenza okuzoba in line ne-budget speech. So uhlelo ke oluhlolelo ngoba lisihambisa i-province yonke. No ngiyajabula ngoba sikuthola okokuqala ke namhlanje ukwaduthulisa abelo mali lapha ya bengiqhuzisa amakhanda kujabula ngisho lonke abantu bejabula beshaya ihlombe ngijabula nami ukuthi hayi shothi impela ubanika inkulumo abayizwayo ngakuzwa kuthinta nangezinto ezithinta izinto zama ambulance nani ngizoke ngicela ukuthi kusithi fahla ukuthi iyayithini into bangazi ukuthi uzo-order uzothenga ake sibambe kodwa nangoPhumlani Dlamini Phumlani Dlamini usemoyeni sawubona yabo like niyaphila esandla kungiqala nje manje. Usuvela wahlala odabeni usaphila ke kodwa Ngiyaphila. Awubakithi. Ethanda phuthuma ke mntanami ungazilahleke. Okay ngicela ukubuza ukuthi if umuntu osifazane u-experience lento engathi uphiso ukhama kodwa awuphisiwe ngathi umpintshile. Yebo. Mawusuthi uyochama futhi kungaphumi. Yebo. Lezo zinto lezi bakhona impela uthi uphisa ukuchama kodwa ukuthi imfima usuthi uyochama kuphumi kodwa kona usaphisiwe futhi.
Yebo. Hayi sombuyisa kudokotela obukhona la uzokuphendula kodwa emoyeni. Impendulo ungaba nayo. Ngicathi ngingaba nayo impendulo. Yeah, absolutely. Nangu dadewethu uthi mayithi yochama ukuthi ngqi kungabe kusalenti kodwa lento mina ngilalele nezinso phakathi inani ngiyibuka nje le emgaqweni. Hayi kodwa kufuna bazike ukuthi wena awu kacishe sikubize ngenyanga mthakathi. Akufanele bakulalele kakhulu. Kodwa awuze nayo dokotela sibone ukuthi ke angiqhelile kakhulu. Ngiyakuzwa usuphatha indaba yezinso. Usufaka i-diagnosis enkulu kakhulu. Igciwane nje elisesinyeni leli usisi elimphethe elidalwa i-infection ekhuphuka ngomgudu lo wokuchama. Usuke ungakafiki ke insweni ngoba musenezinso phela kusuke sekukude kakhulu. Awuzwaka ukuthi siyayilanda seyifefisa. Phela kalula futhi. Awubakithi. Shuthi akasithola ukuphi bazomfonela sithola ukuphi asondele eclinic ngokusheshsha. Kodwa mawungambeka nje isithombe nje obuyasho ukuthi into umgude kanjani awumbeke nje isithombeni kuyini kahle kahle. Sikubiza nge-UTI kusho urinary tract infection esemgudwini lo wokuchama. Kubantu besifazane-ke ngenxa yokuthi umgudu wokuchama usondelene nalomgudu lo esikhulula ngawo. Amagciwane akulomgudu ongemuva kuyenzeka ukuthi angene kumgudu ongaphambili mase yakhuphuka abange i-infection. Absolutely. Yena kufuna abheke indlela asula ngayo mekade setoilet angasusi ngemuva ayise ngaphambili. Kodwa suse ngaphambili ayise ngemuva ukuze avikele ukuthi izinto engemuva zingangeni ngaphambili. Aphenda aphuza amanzi kakhulu. Beyocansini asishiya ikhondomu. Ngqongqoshe besisathi sikuthola okokuqala ukade usethulela isabelo mali nalapha esizwe khona uthinta izinto ezihlukahlukene kuyo i-budget speech le. Nangomnye osemoyeni ake simntshontshe kodwa ngqongqoshe basijwayele ukubathola usemoyeni sawubona? Of that. Usemoyeni sawubona? Hello. Yebo. Yebo, sawubona njani? Ngikhona mfowethu wenu njani? No, siyaphila ukhuluma noKhawa Modise ngilalela ku North Coast Radio. Absolutely. Ukuphi nendawo lapha eNorth Coast? Use Richards Bay. Sise Richards Bay Emerensia. Emerensia. Awu madoda yazi kwamnandi sengifuna ukuzobhukuda ke nami lapho. Kuhamba kahle ke Emerensia. No, kuhamba kahle Emerensia but ngifona in my capacity as usihlalo we clinic yase Richards Bay. Okay. Nangu ungqongqoshe khona. Awuhlale phe kwakhe. Doctor ngicela usize lana sibona in our area kunento alcohol abuse drug abuse. How does that affect our kidneys? That's the first question. And then secondly, how does it affect e-healing? Ma'am Sasimbe, you've got an infection khona lapho kuma urinary tract, alcohol nama drugs. Bayisebenzisa kakhulu idakamizwa lapha ya. No babhizi. No, hayi siyabonga kakhulu mfowethu uzolalela emoyeni. No ngiyabonga. And so indaba ye Sprite ne cough mixture ngingakhoze. Sprite ne cough mixture. Benzani lapho kwenziwa? Nayo isafecta kangakanani? Benzani basuke benzani lapho bayakuhlanganisa? Basangase Sprite ne cough mixture abasaya kwaTop manje bayikhandela banama distillery yabo. Yo into yama drugs kodwa lema ngibuka kahle. No mhlambe siyabonga kakhulu mfethu sokuphendula emoyeni. Ngqongqoshe into yama drugs iqalile. Ntokozo si worried kakhulu njengohulumeni ngenkinga yama drugs esibhekene nayo kwi-province yethu and lapho kucluster njengobusho lapho esihlala khona nongqongqoshe bonke baka social development, arts and culture, agriculture izinge zezinto esixoxayo lezi naka education ngoba siyazibona ukuthi zi-affecta umphakathi wethu ngendlela ehlukile kodwa futhi zi-affecta izingane zethu kakhulu. Ngicabanga ukuthi ke ama clinical workers or ama specialist unurse usister la uzoyichaza indaba ye impact ngoba angifuni ukuzenza udokotela kodwa at face value mangabe ubona siyabona siyazi ukuthi utshwala noma ama drugs bu affect indlela umuntu acabanga ngayo. Okusho ukuthi even ekuguleni iba khona impact eba khona ne healing iyaba affected but bazoyikhulumisa lo but engifisa ukuyikhuluma mina kubazali ileyo ukuthi ingane zethu manje sekufuna siyigade indlela okwenzeka ngayo ngoba sesibonile ukuthi ama drugs ase available noma ayatholakala ngendlela elula.
bakhona kade becomplaina Ntokozo becomplaina kuhulumeni ukuthi ezinye zama tuck shop alabantu bokuhamba uyaye uthi uyothenga into yokudla kodwa uthola ukuthi kuyathengiswa ama drugs noma kuthengiswana izona idakamizwa leyo udaba lolu hulumeni ezuhulumeni esixoxayo sibuke ukuthi kuphi esingakwenza ngiyafisa nje kodwa ukuthi ngisho kubazali ukuthi njengoba umfowethu uMudise la kade ebuza indaba ye cough mixture okuwumuthi womkhuhlane neSprite ukhuluma ngani kukhona into eyenziwa abantu abasha kulamalanga uma engenayo imali yokuthi ayothenga ama drugs wathenge ini bavele bathathe umuthi wokukhwehlela bathathe iSprite bakuhlanganise ngendlela ethize sebefundisiweke ilabantu ababafundisayo okusho ukuthi ingane iyakwazi ukufika ekhaya idakwe nje yile combination nalendlela okuhlanganiswa ngayo so siyafisa ukuthi abantu abazali bakunake lokho ngesinye isikhathi ungathi uyafika endlini elala umntwana intombazana umfana uthole ama cough mixtures agcwele yebo egcwele endlini ubusucabanga wena ukuthi hayi mhlambe ube nomkhuhlane kanti cha ingoba ingane isiyayisebenzisa lezi zinto lezi siyabuka ukuthi kwezinye indawo amanye amaculo indlela aculwa ngayo nendlela enza ngayo akwenza kube sengathi kuba sestyleni fashion ukusebenzisa lezi zinto ebese ingane zethu ziyangena kulokho so sicela ukuthi abazali basheshe bayinake lento uma ngabe usubona ukuthi ingane iqala ukuyiphatha ngendlela kade ungayijwayele kufuna singenelele uyabona ke lokhu okuyihlanganisela kona kungaze kugcine kuaffecte ngisho ingqondo yengane ingane ebihlakaniphile ingane ebikwazi ukucabanga ugcina uyithola ingasakwazi ukucabanga qobo because kuhlanganyisa izinto obekungafanele ngabe kuyahlangana so ngifisa ukusho lokho nje emphakathini ukuthi cha akufanele kuba odokotela kuphela akufanele kuba amaphoyisa kuphela nathi njengabazali noma ama guardians emakhaya noma ngabe kuthi umntwana akusumntwana wakho omzalayo kodwa uhleli nengane kadadweni kamfowethu uanti ubani la ekhaya asisigade lezo zinto singabe sabathuma abantwana imithi yomkhuhlane ungamthumi manje umntwana imithi yomkhuhlane noma ngabe kuthi uyakhwehlela wena uma noma kunengane ekhwehlela hamba uyithengela wena nakhona omdala thuma lo mdala ngoba uzothutha uyafika lapha na uthuma ingane kanti usuyinikeza ithuba lokuthi ikwazi ukuthola into bingeke isayithenga ngoba amakhemisi manje nabo bonke abanye abantu abathengisayo sebathatha isinqumo ukuthi ingane abasayithengiseli ngoba sebebonile ukuthi khona lenhlese yokuthi lezi zinto zisebenziseke ngendlela okungasiyo cha dadewethu ngiyazi ukuthi la usuka khona sake safika eclinic yakho ziyabuya lapha sashiyana yokushiyana nento yokujiva lapha nongqongqoshe ne-TV uyakhumbula awutholanga ithuba lokubonga emoyeni awubabonga sikhona emoyeni ngisho ukuthi awukubonga ushathi isaphila nibasayitshukutshani izingane ziyajiva yini lapha ya hayi njengoba kulosihlanu nje ngibashiye belungiselela khona ngoba ulosihlanu youth zone yethu yes ngibashiye sebeqalile namhlanje absolutely siyabonga kakhulu nangespeaker wasithengela iquality yabonga sisasebenza absolutely akalenza iphutha lokuletha into engesiquality ngoba uyizwa nale show iyiquality konke kuhamba nequality cha into ama drugs ngiyazi into enibhekene nayo kakhulu lapha iyaqhamuka njenge topic esivela emoyeni ngiyacela ukuthi usale usuyikhava ngoba lapha eKhathomena indawo odila owawushilo na uthi ni deala nayo kakhulu into yama drugs lapha yana usinitshele nje nobungozi enganeni ukuthi ukusebenzisa ama drugs nenibone ini ya eKhathomena njengoba indawo esikuyona ikakhulukazi imjondolo inabantu bokufika ngoba wonke umuntu nozofuna umsebenzi ufikela lapha ya eKhathomena so sesizinda sabantu abadla iyobisi nezingane siyayibona impela ilokhuzane inamba ziyanyuka kusukela einganeni ezincane ngoba ubona no 8 years sebelethwa abazali kuthiwa hayi abasaqondakala ngathi ulahlekelwe ingqondo makuhlolwa kutholakala ukuthi khona into abeyidlile eyama drugs ngendlela atholakala ngayo kalula manje njengoba ungqongqoshe kade echaza ukuthi usebeyayimixela awubaki akusadingi nanokuthi ube nemali enkulu umuthi kwakukhwehlela senawo eclinic enye yezathu ukuthi ngoba sebewu-abuse ama-clinic amaningi awasenayo imithi yokukhwehlela siyazenzela imixture yokukhwehlela ngenxa yani abantu bayi-abuse ilokhuzana imithi bayisebenzisele ezinye izathu engeyona lezi zokulapha awubakithi uthi-ke umfowethu lo lapha ne-Richards Bay ufisa nokwazi ubungozi nje bawama-drugs la kumntwana lo emzimbeni ukuthi ngihamba yini okokuqala
vele nje ingqondo ayayi-alterisha indlela ocabanga ngayo. Uma usudla ama-drugs ucabanga izinye izinto hayi into straight ugcina usuwenze into obungeke uyenze makuwukuthi ubuseyingqondweni kahle. Ugcina usushayeka niyalwa ugcine usulenguleka umuntu wesifazane ngoba phela ingqondo isuke ingasasebenzi kahle. Abantu mase bethatha iadvantage ngawo. Abesilisa uyawadla nihambe mhlambe nibaningi bagcine begwazene. Awubakithi. Kanti futhi siyayibona nezibalo ziyakhuphuka zabantu abalwayo ke manje bebanga ukudayisa ama-drugs. Sesikubonile ezikoleni lezi sisebenza ngakuzona. Okay. Kade nje khona umfundi obeshonile kuthiwa kubangwa i-territory yokudayisa ama-drugs. So akuyena kuphela oyisebenzisayo ofayo. Nalaba abadayisayo bayashona. Awubakithi. Nje asehambe indlela enkulu nalaba besifazane nakuthola ukuthi ukhulelwe udla ama-drugs. Angenele emntwaneni uthola ukuthi umntwana akaza wadla ama-drugs yena ngomlomo wakhe kodwa ngenxa yokuthi uwathole kumama ekhulelwe agcine naye ewumuntu ozalwa esewumuntu ongathi udla ama-drugs kakhulukazi mangibala ama-drugs ngibala notshwala. Oh yes. Ingane iyazalwa isiyisidakwa ingakazi. Bakithi ingakazi ukuthi iquthu. Uyibona noma ithatha ulenze nje ukuthi hayi akuhlangani lapha uyabona nje kanti iyayithatha lapha ya. Uthothi ingane umqonda udevelop ngenxa yani ya affecteke eswini. Bakithi. So nje ama-drugs ane impact enkulu ukukhuluma nangezinso. Yebo. Ukuthi utshwala benze njani ezinsweni izinso isebenza ukuthi zikline udoti emzimbeni wethu. Yebo. Mawuphuza ke izinso ushuthi wena usuyifaka ingcindezi zokuthi zisebenze overtime ekutheni zikhiphe udoti ngoba abantu bebephuza kwesinye isikhathi uyakhohlwa ukuthi aphushe namanzi phela. Okay. Izinso isebenze zize zome nkwe mase zomile izinso phela usungenwa ke isifo sezinso. Okay. La mina bese ngibheke khona. La kade usubheke khona wena uthola ukuthi usuphethwe isifo sezinso ngenxa yokuthi uabuser ualcohol uabuse utshwala. Khumbuza umlaleli ekhaya igama lakuhlele kezana.chat.gov.za sengizothatha abokugcina lo ngqongqosho bozogcina ungakhulumanga bangiphika ngencingo ake ngithathe labo bokugcina usemoyeni sawubona sengiyakuzwa ke manje usemoyeni ngene ubingelele ubani kwabane sanibona igama lami Amkelo Mdluli wakabani kuphi I'm from North Georgia Enanda Olwandle Olwandle ya kuthini kwakuPaul So ngizela mnani ngizabani appendix yes So I had the appendix when I was into enzenza ukuthi umthungo wami is not normal normally abantu abaneappendix baba nomthungo wabo oba horizontal naye soleni ngasekhini but owami is not horizontal vertical is from uyenza kanje so ngifuna ukubuza ukuthi mhlawumbe banginike i-diagnosis wrong noma mhlawumbe kuba khona ama-complications enzekala at the time kwenzeka i-operation yami. Okay mangikuzwa kahle dadewethu uthi bakusika ngendlela ukuthi wehla umthungo wangaklameka ukuthi ube phakathi usuke eceleni uye eceleni. Yeah, uqala nje enkabeni. Alenkabeni uyezansi. Nalo horizontal obaseceleni. Manje ufuna ukuzwa ukuthi manje ukuthi bakusike ngalolu hlobo mhlawumbe kwakwenye indaba ningasesi appendix ngoba wena uzwe ngathi abasikwayo basikwa kuvundle. Yes. Hayi ngikuzwa kahle mina. Cha udokotela kuzobe siyasiphendula ke mfowethu ukuthi ke ngempela kuyiqiniso ukuthi umuntu mayephethwe appendix bayosika wehle kuphela noma uya naseceleni. Sizomnika ke thuba ukuthi akuphendule mina ukhona omnye umbuzo nawo? Awukho munye. Okay it's fine. Bazoyifaka ke imic le ukuthi akwazi ukuthi asiphendule ekhona lapha udokotela inkinga ayikho. Kodwa okwamanje kulesikhathi samanje ake ngiqale la kuwe ngqongqosho ba ngiyabona ukuthi isikhathi sami sohamba size siphela ungasaxoxa ngani. Siyafuna ukuzwa le budget ukuthi wawuphetheni bazosiqhumela la ukuthi simthole udokotela kahle asiphendule lo mbuzo. But ke ngqongqoshe lapha kwi budget speech ibinento eziningi ibikade iphethe. Ngayithanda ke leyo oyikhulumisa eyama ambulance ba zikhona indawo la isiza khona kuneyinhlese zokuthi na kuyashoda ama ambulance kwasha kwacima kodwa mhlawumbe uma ungasibeka nje esithombeni ithini into yama ambulance? Ndokozo into yama ambulance iyi challenge noma inkinga enkulu esibhekene nayo ngoba
sine fleet yama ambulance engaphezulu ka600 njenge province kodwa engaphezulu ka600 enjalo unyaka nonyaka kukhona amadalo okufuna siwakhiphe kukhona ama ambulance afayo kukhona ama ambulance ashayisayo so noma unyaka nonyaka sithi siyawa eda akuvamile ukuthi sikwazi ukuthi sikhuphule leyo number noma sizama kona ukuthi sikhuphule so inkinga nje eloku ikhona and sisaxoxisana ukuthi yiphe indlela esingakwazi ukuthi senze ngayo ukuze sigcine sinawo ama ambulance anele afika kule number esiyidingayo kodwa kulonyaka sivumelene ukuthi ama ambulance ethu sizothenga awu 38 amasha bese siphinde sithenge imoto lezi ezincane ezu2 ezikwazi ukuthi ihambe ke eindaweni ezi othola ukuthi traffic ziyashesha imoto ayifaki eambulance isheshe ifike lapha ekulimele khona abantu bakstabilize bese yafika ke ambulance ifike kabusha kodwa asigcini lapho sithenga ngisho i transport lesithi ihambisa ama patient ibasuse kwezinye ibhedlela ibamise kwezinye ibhedlela for instance noma ngesibonelo kukhona ama patients okufuna suke kwiprovince yonke ezesibhedlela esifana nokuthi esifana nenkosi Albert kwezinye indawo basiqhamuka kwiprovince yonke baye esibhedlela esifana no Grace Hospital ngoba ama specialists ethu alapho so kufuna sibe nendlela ke yokutransporta ama patients lapho so sieda ke lapho ama imoto ezu 8 yes sieda imoto ezu 8 esizokwazi ukuthi siqhubeke siwa transport sibathuthe ngaso kodwa enye into esiyithathile esiyidecide lentokozile ukuthi ama ambulances ethu uma ehambile yokhandwa amanye athatha isikhathi eside kakhulu ehleli lapha ekhandwa khona kanti ahleli lapho nje into ekufuna ilungiswe incane dinga ukushintsha ama sparks dinga ukushintshwa ithayi carburetor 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 again so izinto ezilula njengoma brake pads uyabona ukuthi imoto ayisabreak bese iyahamba isikhathi eside yohlala kuthengwa nje ama brake pads uthenga ama brake pads kuya ngokuthi imoto injani amanye awadluli ngisho ku 2000 ngokwe price bese uyawafaka so sibese sithatha isinqumo ke sokuthi for imisebenzi efana naleyo asidingi imoto zethu ukuthi zihambe ziyolungiswa ko mechanic kodwa asibe nohlelo silibiza ngokuthi road assist lapho abantu bethu uma iambulance benenkinga emgwaqweni inkinga ekwazi ukuthi isheshe ilungiseke bangene emotweni bahambe bayoyilungisa lapho noma ibe nenkinga isedepo ayidingi ukuthi zihanjiswe ko mechanic bayakwazi ukufika so siqashe sithengeke imoto ezizokwenza lo msebenzi zibe namathuluzi zibe nayo yonke into ezu11 sizoqasha omechanic sesibaqashile by the way bese siphinde siqashe nabazosiza omechanic abawu2 and it's part yokuthi thina ke contribute thina abantu abasha abaqashwe so it's part of our contribution ku job creation sizobalanda ke ko TVET lapho abatrainwa khona sibanikeze le experience so kuzosiza kakhulu lokho ekutheni inumber yama ambulances ethu ikhuphuke ahlale sebenza ikhuphuke ngoba sizokwazi ukuthi iThina libe nenkinga awudingi u4 weeks izilethwe iyala imoto yethu nje ye-road assist izolanda lapha ilanda khona ifike ilifake ihambe imoto so kuzosisiza kakhulu ke lokho now these are some of the things kwi budget speech ebesithi siyozimemezela absolutely ngiyathemba ukuthi ama TVET impela hayi asebe khiqizileke abantu ngangibuka le yale ngakithi kwaNongoma ngqongqoshe kusetshenziswa lezi imoto yakhumula kuthiwa ama 1400 lezi imoto zakudala lezi mabefundisa ukukhenika angazi ngoba wena uthenga lama Mercedes amasha ukuthi ke bazofike bekwazi ukuthi akusekho pawoti lapha akho lutho kodwa ke ngiyathemba ukuthi nabo bawanyusile ke izinga ukuthi ke lilingane nalokho ububanika kona omechanic cha ngqongqoshe ngiyazi inyanga yabantu besifazane le ngizwile na kwi budget speech kuningi obukusho ngabantu besifazane kanti futhi mawubheka nomnyango wakho nje baningi abantu besifazane abawusebenzela wo sister nathi awu nabanye cishe ngayifaka nami ukuthi ngaye ngacishe ngaba use manje ke baningi abesifazane abakhona la emnyangweni wakho umlayezo obudlulisa kubantu besifazane ungathini nanokuthi ngizwile ukuthi kungenzeka nibe nokusatiyanyana nabesifazane kulenyanga usihlebele nje ukuthi kungacishe kube into emkanjani lokho kusatiyanyana Ntokozo inyanga kaAugust inyanga esiyayisithi siyaku
siyakugcizelela ukuthi abantu besifazane abazinakekele, sigcizelele futhi ukuthi sixoxe ngezifo zonke ezibheke abantu besifazane, okungasho ukuthi sikhuluma ngakho ngalesi sikhathi kuphela. Sokugcizelela nje ukuthi hayi bonjalo njengabantu besifazane nazi izinto izifo ezisi-affectayo asizinakeni, asiyinakekele nayi indlela yokuthi silaphe. Kodwa-ke phela unyaka wonke siyakhuluma lokho. Kodwa-ke ngaphandle kwalezo inhlelo lezo njalo ngo-August ngathatha isinqumo sokuthi angibe nethuba lokuthi ngixoxisane nabantu besifazane abasebenza eminyangweni wezempilo. Eminyakeni-ke edlule besenza into ebesiyibiza ngokuthi high tea. Absolutely. Okusho ukuthi sonke besifika sigqoke siswenke siconsa, sigqoke igqoko imhelane ebhekelena, yabona. Kodwa sisuke sibahle sinjalo, but izinto esizixoxayo bekusuke kuyizinto ezithinta abantu besifazane ezisi-affectayo njengomuntu wesifazane, njengomama, kodwa njengomuntu wesifazane osemsebenzini. So sixoxa into ezisithinta kanjalo. Sixoxa indaba ye-gender based violence ngoba kuyenzeka ukuthi umuntu wesifazane owunesi afike nasifike eclinic expect ukuthi afike asmile usuku nosuku, kanti njengoba se-expect ukuthi asmile nje usuku nosuku ubebhuquzwe ekhaya ebusuku, noma uvuke ekuseni ukuthi wena ngoba imali ekade uyihola ilethe kumina yonke ngihambe nayo ayithathe umkhwenyana ayo well ziningi izinto abakhwenyana abasenza zona abakithi abantu besilisa abasithanda. Hayi bonke kodwa imfala kahlana. Imfala kahlana encane. Sixoxe indaba ye-gender based violence sisodwa sabantu besifazane sidodisane ngoba ibalekile even naleyo process leyo. Sikhulume ngokuthi uma ngabe umuntu wesifazane usemshadweni yiziphi izinto okufuna uyibhekelele, yiziphi izinto okufuna uzenza ukuyivikela ngoba kubalekile nokuyivikela uma umuntu wesifazane. Siyaxoxa nanokuthi kusisikhona yini isidingo sokuthi uma kukhona owesifazane oshadile babuke laba bangashadile kabi, nabangashadile babuke naba abashadile kabi. Asikho isidingo sawo siyodade sonke sisupportana kanjani. Into ebalekile ukuthi sisupportana kanjani. So kulonyaka ke sithatha isinqumo sokuthi hayi wona umsongo siyawuthanda impela, mhlambe sizophinda futhi ngonyaka ozayo, kodwa sike sibe nje relax kulonyaka ehlukile. Bacela ke ngonyaka odlule bathi hayi kulonyaka siyakona bacela nje ngathi singaya kwi-picnic. So isession yethu ke kulonyaka izoba isession ekwi-picnic. Sizobe sise Elembe district because sihambela onke ama-district. I-district lesike sihostile iletha abantu abaningi ebese ama-district aseduze alethe iy'nambana lawa kudeke nalapho esuke sikhona ayabaletha abantu abawu-5 kulokhu sebazoletha 5. Saqala eNewcastle sahamba ngonyaka odlule nje besisogwini njengoba namhlanje sizobe kulonyaka sizobe siselembe. Sizoqhubeka wonke ama-district sogcina sifikile kuwona wonke. So kulokhu enye yezinto esizoyixoxa indaba yokuthi umuntu ubudgeta kanjani, simaneja kanjani imali zethu njengabantu besifazane. Sixoxa lokhu-ke sikhuluma ngendaba yokuthi even nalapha eminyangweni siyayibona le ndaba ye-two-pot system yaka-HR ye-pension engathi hayi idlubhedu impela. Abantu bayayithatha imali, abantu bafuna ukuphuma barizane besazobuya. Sizoxoxa nalokho ukuthi kuzosiza yini siyabantu besifazane uthi unomsebenzi okufuna uwenze kodwa ube ufuna ukuthatha imali yakho. Siyazi sixakekile, siyazi inkinga zikhona, but zikhona ezinye indlela zokuyilungisa. So kona sizothola ithuba lokuthi sixoxe izinto eziserious nezisi-affectayo kodwa sizixoxe nje sibe sirelaxile nto. Ayi ngiyajabula ke mawukuthi ngempela izohamba lento. Ngiyabona nesikhathi asekho ngakumina sengifuna ukungena ke lapha ya kudade wethu kulokho kade kuzela kodwa ngaphambi bangene ngicela umfowethu ake siphendulele indaba le appendix ukuthi ke into mangiyohlinzwa ngokwe-appendix ithi kufanele ngihlinze kwehle noma kube ikhona ni into ethi kufanele nihlinze kanjani ake siqale lapho bese kuba ukuthi ke nangu umzwile buza ngiyathemba umbuzo ubuza usiphendule udade wethu. No Puntokozo njengoba ngichazile ekuqaleni kudiphenda ukuthi ufike nini
so usisi lo ochaza ukuqala umthungo lo olaka right emncane nje lapho usufika usaeli njengoba eshila appendix yakhe isuke engakovuvu kusuke engakoqhumi so uma isibe nama complication so besichazele yaqhuma noma sekunobovu then umthungo omncane awubusanela so yikho sesidinga ukuthi size la emqini lo phakathi nendawo so usisi yena uthe wakhe umthungo usezansi kwenkaba so esikhathini esiningi kuba umthungo kanjalo so kungenzeka ukuthi yena wafika isihambe kakhulu yemisihambe kakhulu so hayi ukuthi wenziwe into errong wenziwe ioperation eright ngoba into ebalekile ukuthi senze sure ukuthi siyayikhipha nokuthi whatever okukhona phakathi ungcolo khona siyacleana sikwasha kahle so akubi isidingo ukuthi ube nomthungo omncane kodwa ubizoba nenkinga ngaphakathi bangenile bathi bacela ukubathintele into yama contraceptives ne pap smear kodwa soqala la kuma contraceptives kafishana nje isikhathi asiseko sini awusho ukuthi yini ama contraceptives into ufune kuba yini la sengithi namse ngiqala ukushaya ama contraceptives kodwa leli gama libuka ngathi ligama elitsetsile ngathi into ephambili lena ngiyayibuka nje thina ngaleza ikhathi sathi kwakwa nesikhathi la ngqongqosho uhlala ne dictionary yabo ube namagama nje wazi ngawo ukuthi uzogadla ngawo kulezi insuku mawuthi uyibika kodadewethu ngiyacanga nje ngathi futhi hello contraceptives avela bona ufundisa lesi cha yini ama contraceptives lawa mawukhuluma nje nomuntu lapha emgaqweni ama contraceptives ngisho ngithi uhlelo lokuhlela umndeni okungelona ijoka labantu besifazane nabesilisa futhi ngoba mongabheka nje umuntu wesifazane ukhulelwa kanye ngonyaka kanti owesilisa ngakhulelisa ngisho ka10 awu madoda so ama contraceptives ukuthi ufuna ukuba nengane nini ngasiphi isikhathi nobani uyihlelele wena hayi kube khona uphutha lakhe uthi welakhe kanti kwakuuphutha lakhe lapha yana bani uhlela ukuthi ufuna ukuba nengane nini ngasiphi isikhathi ngoba iphakethe mhlambe selivuma nempilo isivuma ngoba kufanele umithe noma inini absolutely avoid lakhe awuthi uthi hawu kanjani manje hayi inhlanhla lena musuku ithatha njengebhadu lakhe lo uthi nawu lakhe akekuhlelwe akuhlelwe absolutely mhlambe ke awusichazele izinhlobo ke ezikhona zaloku kuhlela ukuze sizazi eminyangweni wezempilo sineyinhlobo ezihlukahlukene kukhona imjovo khona amaphilisi khona amalupu khona amakhondomu kukhona uhlelo lokuthi mhlambe mokade ulale ucansi obungaliqondile mhlambe uhambile wayojuxuza wagcina ulahlile abantu abancane balibiza ngaleyo impela wazi amagama abiphela lahlendobani uvuka uyemtholampilo uyothola lolu hlelo sithi emergency contraception mase kuba nohlelo lokukhipha isisu ngendlela ehlelekile nayo luhlobo lokuhlela umndeni ngoba usukumithe ungaqondile ngendlela ehlelekile ngiyakugcizelela lokho ngoba kunama advert la mongehla nje uthi ngetheku okubhala ukuthi abortion same day same place safe ayikho into esafe enziwe emgaqweni madoda so ama contraceptives khona asebenza ngama hormones angasebenzi ngama hormones kodwa moya clinic bayakuchazela ngazo zonke inhlobo mase uyikhethela lolu hlobo olusutha wena nolusutha impilo yakho nokuthi unazo yini izifo ngoba siyakubheka lokho abanye ke bazothi ngaya mina ngathi ngithatha lawa angangiphatha kahle ebese vele eyeka yonke lento lena ngiyakuzwa kodwa uveza ukuthi kunezinhlobo eziningi mina ke ngithi ngiyaya bese kuba nama side effects kufanele ngenze njani buyela emtholampilo uyotshela umhlengikazi ukuthi ngitheme ngithatha ukuthi mhlambe kwangophisa ngoba kade sengichazile nje ziningi kakhulu indlela uhulumeni usibhekelele kakhulu ngoba kuneyindlela ebeyingatholakali kodwa seyitholakala eclinic njengamanje njengamalupa amalupa ayabiza mawafaka ka private kodwa eclinic sesinawo and ayakusiza ukuthi ngoba kukhona nama hormone khona ngenawo ama hormone ubona ukuthi ufuna into engenama side effect uyakwazi ukuthatha lokho kungenawo ama hormone ngenxa yokuthi inhlobo ziningi angazi noma isikhathi sikhona yini sokuthi ngichaze uhlobo ngalunye awulikhe phezulu nje ushesha ngoba bakulalele phela okay lolo lwama hormones lusebenza lona kuphi esibelethweni somuntu wesifazane kuma ovaries absolutely enza ukuthi kungabi khona iqanda elakhekayo every month iqanda ngithi ukuze kube nengane kudingeka ukuthi kube neqanda iqanda phela absolutely fertilizeka so ama hormone ke okuyi implanoni amaphilisi imjovo kungaba ka 2 months noma ka 3 months avimba ukuthi lelo qanda lelo lingabi khona
aphinde futhi enze ukuthi ilining yesibeletho sakho ngaphakathi ingabi sesimeni sokuthi kungahlala ingane. Yikho abanye abantu abasebenzisa indlela yamahormone uthola ukuthi bathi angisayi esikhathini. Kuyinto enormal ngoba kuyindlela ama-contraceptives asebenza ngayo. Athi omunye hayi igazi sengiyalinuka emakhaleni akukho lokho lisuke lingekho lona. Uyacabanga. Awubakithi. Mase kuba khona ama-barrier methods lawa ajwayelekile kwamakhondom abesilisa, amakhondom abesifazane. Kube khona i-implant esiyifaka ngaphansi kwesikhumba ehlala u3 years esebenza ngama-hormone nayo. Kube ne-loop, i-loop ngingayibiza njengo-goalkeeper. Ngazi goalkeeper obambayo lensuku. Lensuku. No ubani Dr. Khumalo. Hayi Dr. Khumalo. Ilokhu ufana nami. Isebenza njengo-goalkeeper ngoba uyifaka lapha emapaleni, futhi uyifaka esibelethweni. Yebo. Makufika isidodi yasibulala. Shaya phansi. Makufika isidodi yasibulala and the loop into engiyithandela yona ukuthi ukhipha ugoalkeeper emapaleni kwenzakalani. Ngiyavula. Liyangena. So ireverseka kalula. Awubakithi. Mawusufuna ingane nje akuphela kuyashesha mawusuthatha isinqumo. Isinqumo sokuthi ayindaba yophutha lakhe. Absolutely. Cha, mhlambe kuyenzeka yini ukuthi umuntu ngeke ezinye insizwa ayikhala ukuthi zona ziyachatha ngisho ngathi ufaka amaluphu ziyashaya zona isiso ingene. Kuyenzeka ngidla zona lezi zinto oyisho zonke zokuvikela ngithuke ngikhulelwa futhi. Kuyenzeka ngoba uthola ukuthi isibindi sethu isona esigaya ama-contraceptives lawo esiwadlayo. Okay. Kuyenzeka ke isibindi nemithi osukuyidla mhlambe kufanele uye emtholampilo ukuyothola ilokhuzana uhlelo lolu lokuhlela umndeni uchazela umhlengikazi ukuthi njengoba nguntokozo nje ngiphethwe izifo ezithile ukuze akuhlelele naye akuchazele ukuthi mhlambe lolu hlobo oluthathayo alizozwana nalolu hlobo lwe-contraceptive noma lo hlelo olufunayo. Absolutely. Ngoba luzokwehlisa amandla alento ofuna ukuhlela ngayo. So kubalekile ukuthi umchazele umhlengikazi ngoba uma kuwukuthi khona imithi oyidlayo ecomputer nalento esike sikunika yona amandla ama-contraceptives ayehla ugcina ukhuleliwe. Noma uyagula sikunika ama-antibiotics. Funa sikuchazele uchaze ukuthi hayi ngisohleleni lokuhlela ukuze uthathe extra precaution ngokuthi usebenzise i-condom. Ngeminute elilodwa besikhathi asekho ngakumina i-pap smear yini i-pap smear yenziwa umuntu owenza enjani iminute elilodwa 1 minute. I-pap smear ikubaluleke wonke umuntu wesifazane ekakhulukazi oneminyaka ewu-30 kuya ku-50 udinga ukuthi ayenze i-pap smear at least kanye after 10 years ukuthi hlole umdlavuza womlomo wesibeletho nesibeletho. Wonke umuntu o-HIV positive kubalulekile ukuthi i-pap smear ayenze every 3 years 3 to 5 years ukuze ahlole ukuthi umdlavuza wesibeletho akanawo yini ngoba mo-HIV positive kuba kalula wena ukuthi uthole lo mdlavuza. So i-pap smear ke yenzela ukuthi sisheshe siwuthole lo mdlavuza ngoba uthatha isikhathi eside ukukhula emzimbeni womuntu. So masisheshe sawubamba siyakwazi ukunqoba ngokuthi ulashwe. Kulaba abathandana ngobulili obufanayo LGBTQI banakho ukuthi ke kuthiwa no mina vele lento aziningi asisebenzisi bayayenza nibona i-pap smear kubalekile ukuthi bayenze. Uma nje kuukuthi uyaya ocansini kubalekile ukuthi alwenze ngoba mhlawumbe ngenze ukuthi uyaya ocansini ngamathoyisi. Okay. Kufanele ukuthi ayenze kodwa uma ukuthi amathoyisi lawa nawe okay angezwa. Kodwa uma ukuthi umuntu ongayo ocansini asikho isidingo kakhulu sokuthi uyenze i-pap smear noma uma ukuthi uyitshitshe awukakaze uhlangane nomuntu. Absolutely. Asikho isidingo se-pap smear kakhulu. Okay. Yenziwa kuphi i-pap smear le? Wonke ama-clinic, wonke izikhungo zomnyango nje wezempilo ayayenza ama-pap smear. Kulokho kokuhlela umndeni ngikhohlwe ukuthi nabesilisa yebo. Uhulumeni enithandile kangaka useyavuma ukuthi niyokwenza i-vasectomy. Oh yes. La eThekwini nje iyenziwa. Yebo. Kodwa mawusucabangela ukuthi angisafune ngani ngoba manje lokho besilisa kuyareverseka njengo-goalkeeper lapha kwabesifazane. Thina kuyakwazi ukubuyela nje ukuthi ngineyingane manje iPampers angisafuna ukuyithenga. Ungqingqi ngeke uphinde. Hayi ke nizwile madoda hambani niyovala ngqengqe. Ngifuna ukungena kwi-mbox ngejubane ngino 2 minutes osungisela. Siyabonga kakhulu sister ngekuhlala usilethela khona. Sazokulanda futhi khona la. Sifuna ukungena kwi-mbox ngqongqoshe sizwile kuthiwa kunama developments amasha ukuthi siqalephi sikuphi manje kwenzakalani ngo2 minutes ngibona cha uyakwazi ukubhala i-exam. Ngibingelele ngqongqoshe nababukele emakhaya. Usisi KZN siseno 11 wama cases ababili kulo 11 bashona about 9 sebe recovery fully. Okay.
so sesinayo into enjengenyanga singatholi ama cases into enzekayo zothini emhlaba wonke besithina South Africa sine ngoba ku COVID kwakhona ama variants ku mpox khona ama clades so thina South Africa sino 2B u2B ke umild awubi nawo abantu abashonayo abaningi awukho severe uba severe bawuthathe isikhathi ukuthi uhambe umtholampilo wakho kodwa uclade 1B osubona uyinkinga oso affect kakhulu oqale DRC kodwa namanye amazwe seyawuthola wona ubonakala infector even ingane nendlela ukuthi more transmissible kusho ukuthi ukutheleleka kulula nokuthi kubonakala kunama severe cases so sibona njenge clade engaba ingozi especially ku importation while singekabe nayo la KZN South Africa kodwa siyazi ukuthi kune traveling and so kodwa ke singathi si province ready for uku isolate lawo ma cases Port Health wethu ready for ukuthi bakwazi ukurefer mabebona ukuthi khona I case mhlambe ofikayo through our ihaba okanye i-airport sikwazi ukumrefer sim isolate sim manage yona into esiworried ngayo u1B as a country I-risk yo importation sizwile abanye sebeqamba namanga ukuthi ngathi kuzoba no lokho kwakwenzeka ngesikhathi seCovid sivalelwe endlini mhlambe ukuthi abantu amaphaphu ngabe senyuka kakhulu ungathini umlayezo amaphaphu phansi ngeze sivalelwe ayifane into efanele siyibuke nje mode of transmission ayifane so ayikho ayinde engakhulunywa nokukhulunywa ukuthi ngavalizwe it's still under control kukhona ne statement esiphumile sithi South Africa mpox is still under control akabi khonde enza ukuthi mhlambe size amaphapha aphakama uWHO uzwile kuthiwa ngathi sekunomlayeza ukhiphile ukuthi ke ezweni emhlabeni wonke jikelele ngathi bathi ke ayike sengathi sekuqala ukuba ingozi mabebuka kwalamanye amazwe ke ungathini mhlambe lapho ke Yes, amazwe we intenze ukuthi ize I-declare as a public health emergency of international concern ukuthi more countries now ebebengenawo ama cases they bayaqala nabo ba report ama cases but ngathi the whole world is on alert in terms of mpox kodwa nje into yokuthi kuvalwe asikafiki lapho nanomjobo usho ukuthi asikalitholele linamandla kakhulu thina besayishalela ngalele luyikhanyana nje mange kulalele kahle kodwa nalo okungasho ukuthi kumele ungalinakeli mawulithola ngoba mawufike sekulate ekunyangweni uthi uthola usizo nalo lingakubulala mawulithatha kancane mhlawumbe awubasize ngama signs and symptoms nje ngokusheshsha ukuthi ubona ngani mase kuyikho njalo mpox mawuqala I-present flu-like symptoms uzoba nekhanda uphathwe uzoba ne-sore throat uzoba nokukhathala kodwa nje into kakhulu I-rash ne-rash yakhona mawuyibonisa ingathi nekhanda ngoba siyayibona I-rash angithi abantu bonke abantu bathukile bayafika abantu ema-clinic but kubonakala ukuthi akuyona le siyakwazi ukuyibona ukuthi le-rash uyibona I-rash lapho i-chicken akusela utwayi ke cha into nje zonke sayibamba ngendlela ungathuki kakhulu kodwa ke le iba nekhanjana izibe nento phakathi nanokuthi yona utwaya lubi la ezandleni ngaphakathi kodwa le uyayibona isivela nala ezandleni ngaphakathi uyayibona kuize ibe ngathi nje ine uthi mawungathi uyayipitsheza kuphuma khona yesubomvana hayi ke siyabonga kakhulu cha ikhona imessage ke yenu nje ngoba phela ngiyazi wena uspecialize ngalezi ife engadumile kakhulu amungaseziyingozi ikhona imessage eninayo kule nsuku enidlulisayo siyaba encourage abantu ukuthi mabene rash mamena lama symptoms umuntu angahlala afike severe akahambe sinawo ama contacts esingawatholi abantu abafuna ukuvela siyabacela noma sikwazi igama lakho but mawazi ukuthi umuntu oyicase ubuke wahlangana naye zithathe nje celeni uhambe uye emtholampilo wakho uzosizakala ngesikhathi Sibonge kakhulu ke ngqongqoshe ngiyathemba ukuthi uyigoqe kahle siyacela usigoqele uhlelo. No siyabonga kakhulu Ntokozo ngicabanga ukuthi kule mpox besifuna ukusho nje ukuthi hayi ngoba sizothi emphakathini kukhona inkinga ekhona ingoba sifuna ukuthi sihambesane ndawonye sazi ukuthi udaba lwethu ne-mpox lumiphi nalokho okukhulunywa abantu abanye akulona iqiniso uma sekukhona inkinga ekhona soqala siyichazela ngendlela esasichaza ngayo ngesikhathi seCovid ukuthi hayi sekunenkinga asikuluki ngisengalendlela
lokhu kwa World Health Organization inkinga yabo njengoba bengachaza ukuthi once eqala kuhamba umhlaba wonke sebeyangenelela ke babuka ukuthi kusetshenzwa kanjani. So kodwa siyabonga ke ukuthi wethu babongile ngebriefing. Okugcina bengifuna uku-emphasize usister kade ekhuluma ngakho Ntokozo. Lokho ukuthi angazi ukukhishwa kwesisu ngesizulu igama elinjani. Ukukhipha isisu. I-abortion. Ikona ukuyokhipha isisu. Alright. I-abortion iyenzeka. Uqinisile ngempela usister ukuthi uma ngabe uhamba la emgwaqweni uyayibone ama post asho ukuthi kuyashesha siyashesha ku safe ayikho i-abortion esafe esemgwaqweni. Kodwa umnyango wezempilo uyakwazi uma ngabe unenkinga ukuthi uze kuthina siyiprovide leyo service. Okungasho kodwa ke ukuthi kuyindlela yokuhlela. Okungasho ukuthi i-abortion iyindlela yokuhlela ngoba i-abortion uyenza ekugcineni uma ungasenayo enye alternative. Kodwa asifuni futhi ukuthi abantu bakithi baye emgwaqweni ngoba lapha emgwaqweni kuyafiwa. So uma ngabe ngempela uyibona ukuthi uyayidinga leyo service, woza emaklinikhi ethu sizokwazi ukukunika iservice. Kodwa siyacela abantu bakithi bangayisebenzisi nje ngendlela yokuhlela ngoba indlela zokuhlela yilezo sister kade echaza izona ezilula nezisafer. Absolutely. Kodwa ungagcini usuya emgaqweni ngoba uthi usaba ukuza kuthina. Amanesi ethu angithi nelizwile nje liyayiqaqekela manje ayayixoxela. Kokunye babiza nami ungakwazi ukuxoxa ngifike ngithi ke ekulolu hlelo okuhlupha isikhathi ngabe silokhu sihleli nawe ake sithi kulungele ke bye.